Asibingelele Mbolani KZN TV sikomkele ehlelweni lethu lanamhlanje lwenqikithi. La suka sethi sukaphi lento ngoba sisuka sifuna umnyombo wala izinto ezisuka khona. Ikakhulukazi lezi sisuka sibhekane nazo emabandleni, emphakatheni, emshadweni, empilweni nje siphila. Wena kwakho Mbolani KZN TV ukuthi uhlale nathi bese uthi 035 7898855 noma uthi nokuthula m1kzntv.co.za. Sesibuyile futhi and uyazi ukuthi akusondele isikhathi sikancibijane la sisuke sekusijabulisa khona la abantu abaningi abasuke sebenganaki into ezithize la kwesinye isikhathi engithi abantu basuke bethanda ukujabula sakulala khona ngoba umuntu uphaphama ngoJanuary impilo ingasafani sekunezinto ezithize ezishintshile sekunezinto ezingahambanga kahle ngalesikhathi umuntu ethi uyayijabulisa kanti usona impilo yakhe. Sibuyile ke futhi nesihloko sethu namhlanje la sizobheka khona indlela nje yokuyiphatha. Izathu senza ukuthi sibukele isihloko sanamhlanje ingenxa yokuthi Mbukelwane KZN TV siyazi ukuthi kunezikhala bezikhona ngoJanuary kulonyaka nje esiwuphethayo. Asifisi ukuthi kube khona futhi abazowela kulowo mgodi wokuthi asikwazanga ukuyiphatha ngesikhathi sikancibijane. But ke asisukhuluma kuphela nje ngokuyiphatha. Sifuna ukubuyela emuva sibuke nokuthi yini esuke sidala lama behavior abantu sebebehave ngalendlela le asebeyiphethe ngayo. Makuthiwa umuntu akayiphethe kahle, makuthiwa umuntu uyiphethe kahle, sisuke sikhuluma ngani? Mbolani KZN TV ngihambe ngedwa ke namhlanje khona umfundisi engihamba naye soke sithi ukunpheka naye lesi sihloko lesi sibaleke kakhulu wena okwakho ukuthi biza ke indodakazi yakho indodana yakho nizohlala phansi ngoba nawe njengomzali uyadingeka kulesi sihloko ngoba siyazi ukuthi umthelela mkhulu ozoqhamuka kuwena njengomzali endabeni yokuyiphatha kubantwana. Mfundisi asikubingelele sikwamukela ehlelweni. Samuel angibingelele estation esikhulu kangaka KZN TV. Ngibingelela kubo bonke abalandeli abalandela lesi station lokhulumayo ke umfundisi uMabuya kakhulu ngaphansi kwebandla lempumelelo yabangcwele ebuholini obukhulu buka baba Archbishop uNP Dludla endaweni yasempangeni esigodini saseniwe. Amen. Asibonge baba. Kuyintokozo kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. Ikakhulukazi nje njoba sisondele ezikhathini zikancibijane. And isikhathi esiningi baba umfundisi masikhuluma ngokuyiphatha siyaye sibuke mase sibuka ama end results. Mina ngizokubiza ngama end results uma ingane isingasayiphethe kahle ingasenzi ngendlela efanele ngoba nginakho ukuthi kukhona umuntu uNkulunkulu amthembile ngokukhulisa lengane ngendlela. Yeah. Efanele. Yeah. Ake ngibonge sisi esihlokweni esikhuluma ngaso namhlanje. Sibaluleke kakhulu especially kubazali. Yeah. Ngoba like lathi iBhayibheli khulisa ingane ngendlela okuyiyona yona. Ekuzothi mangabe sikhulile ingasuki kuyo. Yeah. Namhlanje uma ubheka sisesikhathini la khona ukukhuleke wonke umuntu nengane inelungelo nomzali unelungelo yonke nje into iyenzeka kodwa ke ngomusa kaBaba uNkulunkulu siye sibabeke emthandazweni sizibeke thina emthandazweni ukuze kusasa singakhonjwa umuntu ukuthi emhlabeni noma emabandleni onke akhona eNingizimu Afrika ashumayela ivangeli kodwa kunezimo esithi mangabe sibhekane nazo finyelela ukuthi asifinyelelanga kuzo bese iminwe izokhomba ukuthi hayi abafundisi babe khona umhlaba wonke bashumayela ivangeli kungani kwenzakale kanje. Ithi ke into ngiselapho emsakazi njengamanje nje obubona sikhona kusekunezingane eseyishintsha amagama otholakala ukuthi ingane yakho ubuyethile ukuthi hayi uSipho kodwa uma sebayikhuluma abanye abayikhulumayo kutholakala isinegama elisha ibizwe ngephara ngenxa yokuthi kunolwazi mhlambe thina singabazali kukhona la esingazwanga khona ukukulungisa ngendlela okufanele kube yiyo kanjani na especially nje ake ngibeke ngithi kuyenzeka uthola ukuthi ungumzali kodwa umzali kodwa hayi umzali kahle hle wena usakuphethe konke umzali ngapha nawe ekhaya okutholakala ukuthi unezingane umunaze ekhaya ingane ke iyayithanda ukukhopha into enhle ethi ibuka kumzali ibona ukuthi nayi no inhle lento kanti into ayinhle ingane uthola ukuthi iyakubuka umzali wena ekhaya
ekhaya uma ufika nje kufanele ekhakhuleke ngo6 ntambama umzali akekho ekhaya abekho abazali ekhaya hayi ngoba bangekho mhlambe ukuthi babanjwe isikhathi semsebenzi bakhona kodwa balakho nokuthiwa khona kusemnandini bayayijabulisa. So ingane iyebuka ke ingane ukuthi hey okusho ukuthi kufanele mina mangabe nami senginowami umuzi kufanele nami ngibuye ngo10 ebusuku ngoba ngikubona kumzali. Nansi ke la engibona ngathi sayilahla khona. Abazali nasemasontweni basifundisa basitshela ukuthi one ungazali ungakashadi. Babeka ngendlela eziningi ningahlangani nabafana ningakashadi. Qiniso. Ningalali nabafana nisebancane nizothola abantwana. Umfundisi asikulalelanga lokho. Yes. As a result sinabantwana sisebancane. Ngesikhathi okufanele sijabule ngaso. Isikhathi esenza ngaso izinto ezi-wrong. Okuwukuthi now it's catching up nami ngoba ngisafuna ukuye eklabhini inkinga senginengane. Yeah. Now ngigcina sengishiya ingane nogogo ufuthi ingane igcina seyikhulile usogogo ngoba vele iminyaka yami isathi fune ngabe ngisawumuntu osayijabulisayo kodwa ngenxa yokujaha izinto ngagcina sengithola umntwana. Exactly. Uselapho nje Msakazi into eyingithuse kakhulu ikhona lento esekhona othola ukuthi umuntu uma eyibuka especially izingane njengoba ngeke ngakhuluma ngathi mina izingane ziyathanda ukubuka into. Yeah. Uyabona njengamanje siya endaweni la khona obona kahle ukuthi inyanga yethu la yabantu noma inyanga yabantu abakhonza ukujabula baze bakhohlwe ukuthi izingane kumele izibuyele esikoleni ngoJanuary, izingane kumele izithengele ama uniform, izingane kumele zihle. Mina ke ngingilomholi ngishebandleni ngikhonza kulo. Kufanele iphephe futhi mfundisi. Kufanele ziphephe izingane. Isoke uthola ukuthi umzali akayicabangeli mhlambe ingane yakhe, igcina ingane yona isicabangela izinto ezilungu engakwazi ukuyiphilisa. Uma nje usakhuluma kimi kuvuka ngalapha nje ngakithi ukhona ingane kwakwazi ukuthi ilele endlini kanti ingane ayisekho ivele nje yagoqa ingane ayayibeka ingane ayaphuma ngefastelo yahamba ngokuthi ibona kuphela ibuka through kubazali ukuthi kunesimo la khona uma ngabe nami sengenza nami sengikhule fanele lento engiyenza. So ke nje usachaza Msakazi kuyangithokozisa kakhulu ukuthi sibe nesiteshi esingaka noma umsakazo omkhulu kangaka ozoletha ukuthi silethe izimvo zethu emhlabeni wonke ukuthi lokhu kuhle lokhu ku right. Thina sibekwele ukuthi sishumayele ivangeli eliphilayo. Aveke kubuhlungu uthola ukuthi ubaba ohloniphekile uzavikwe ngemoto ngenxa yokuthi uphume ebumnandini. Ingane zishode ke lapho ngolwazi ukuthi kahle kahle umzali wethu ezinye ziyakubonga hayi zonke kukhona ezinye zikubuka ukuthi asangifisi ukufana nobaba noma angifisi ukufana nomama ngiyafisa ukufana nogogo ngoba ugogo silahleli khona masihleli emzini kagogo osikhulise ngendlela okuyiyo. Njengamanje Msakazi uthola ukuthi izinto mazenzeka even sezenzeka emabandleni salishumayela ivangeli silishumayela ukuthi lokhu akwenziwa lokhu akungenziwa nakho kufanele ukuthi kwenziwe umuntu okholwayo. Ufumanise ukuthi Msakazi bayeqa khona lapho bela bathi abantu akuyiwa ngancane kungemanzi aseyitolo. Bona Nkhiza TV sihle namfundisi uma uyakhuluma namhlanje sikhuluma yona indlela yokuyiphatha ukuthi ngeke nikulonyaka mhlambe senze kangcono. Asibona sikwamukela Mbola Nkhiza TV sabukulihlelo lenqingithi sithi sukaphi lento. Namhlanje sikhuluma kakhulu leyo ukuthi uNkulunkulu mayekunikeza umntwana mhlambe ake sibuyele emuva. Yeah. Nginokuthi suke kuthembile baba njengomzali ukuthi uzokhulisa umntwana ngendlela okuyiyona. Yes. Angazi ukuthi yonakalaphi baba emva kwalokho. Ngibonge Msakazi. Ngicabanga ukuthi sisiwami iyonakala la uma besingabuyele emuva noma besingahlehla kancane. Uyabona ngesikhathi kwakhiwa umuntu. Yeah.
kuthiwa lithi izwi wenza umfaniso othi awumfuze ukuze uzofuza uma ubheka uma ngathi kuwe iyakha something noma ngithi mina ake uthatha ubumba ubumbe nje mhlambe noma ibhubesi noma inkomo but ama fingerprint akhazosalela kulela bhubesi okusho ukuthi ngamanye amazwi ubaba uNkulunkulu wenza into afisa ukuthi wenza into ngendlela ukuthi noma usukhulile usukholwa kodwa wazi ukuthi umzimba wakho unama fingerprint akhe awunomoya ongcwele ngoba lithi izwi waphefumulela umoya wakhe waseqala ukuthi kunyakazeke khombisa ukuthi umuntu okusho ukuthi ngamanye amazwi thina njengoba siphila nje sishumayela ivangeli sinama fingerprint kababa uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa wazalwa wena ukhokho wakho noma wazalwa abazali bakho kodwa okudaliwe ngokusho kweBhayibheli kudalwe ubaba uNkulunkulu okusho ukuthi yonke into yenzayo ufuna wazi ukuthi kunama fingerprint akha semzimbeni wakho akababa uNkulunkulu okusho ukuthi ngamanye amazwi engifisa ukusho njengoba ngithi esihlokweni esikhuluma ngaso namhlanje ukuthi kumele ukuthi ngempela umuntu azi okuyi akufanele nangakufanele ukuthi lokhu kungifanele lokhu akungifanele especially nje sinabantu abasha ugrade 12 uzobhala siyawufisela ukuthi ubhale kahle kodwa kunezinto esithi kubo abathi uma ngabe bebhala kodwa bathatha ubaba uNkulunkulu bamqhube phambili bahambe naye ngoba akashiyane endleleni ngenxa yokuthi bendlela abanye baze bathi no uma uzokhumbula kahle indoda uMoses yaphuma endaweni iyayikade yona indoda uMoses ibulele la yesuka khona eGibhithe kodwa the very same Moses waphindiselwa khona eGibhithe kodwa kayiswanga nje uMoses mpumpuni kwaqala kwathi uMoses akaqala ikhanselishe yena uma lithi iBhayibheli kwathiwa Moses endaweni mokuwe ingcwele gumula ini kwangashiwo abanye sengabona ke bagumula icathi kwangashiwo icathi kodwa kwasho ukuthi uMoses akasivume isono sakhe asenza ukuze azokwazi ukubahola kahle ngoba ngeke ngikwazi ukuhola kahle nami ngisahambisa amen usahambisa kwenkalankala ngoba inkalankala usakhuluma nje inkalankala ithi ihamba igudle ithi ngelanga iba nengane inkalankala imisi nengane inkalankala iyayala ingane akumele ukuthi uhambe ngalohlobo hamba uqonde ithi ingane no mina mama ngibukela kuwe njengoba uhamba nami ngihamba la unyathela khona so ke kunezinto ezikanjalo sithi ngenxa yobude bendlela ke abanye baze bayithathele izinqumo okungafanele bayithathe uyabona nje mangikhuluma uMoses ngesikhathi akhipha abantwana abakhipha eGibhithe abakwa-Israel bayiskipha kwakunendlela uNkulunkulu wayixhumana ngayo noMoses okusho ukuthi before uMoses aye lapha kunama interviews adlula kuwo wanikezwa amandla wanikezwa yonke into ukuthi Moses uma ngabe usunenkinga kanje ubonyuka uze kimi mfundisi lento yokuyiphatha ngoba mhlambe ngangekho babekhula ogogo mhlambe bayazi ukuthi wayehlaza kanjani wayedelela kanjani bayazi inalo nokhondolo le yokungayiphathi kahle kwabazali ngibuza ngoba kwesinye isikhathi omunye umntwana uyayethi mayehlaza vele kuthiwa hayi ufuza uyise njobe khuluma kanje noyise naye wayenje inalo nokhondolo lento inalo khondolo kakhulu sisiwami ngoba kunezinto nanokuthi ke enye into ithi ingane uma ngabe yenza into ethizeni kuthi hayi lokuhlaza angabuyiswa endleleni ngoba usemncane lithi ke inangizana iBhayibheli ngeke ngathi mangikhuluma ngathi mina lithi khulisa ingane ngendlela okuyona yona ukhona singakuthatha singathi ukuthi ukhondolo sithi umkhokha kukumkhokha ngoba into ake ngenze nje kukhona isingenza isibonelo kukhona la ekhaya ugogo noma umzali okhokho wakhona owayekade ethi menza izinto zakhe ephume la egcikeni lakhe abambe eqolo akhulume ngendlela afuna ukukhuluma ngayo so kunabanye abantu abayibona ngathi lento inhle so ke ihamba ke lento iloku kuqhamuka ke into enjalo iloku kuqhamuka into enjalo iloku kuqhamukile lento le special ake ngenze ngithi uma ngabe kuthiwa nje umzali ekhaya uyaphuza phambi kwengane uthi ingane zenze njani ngoba mhlambe into sukuyiphuza isuka ibanda ingathi yajuluka ingane iyafisa ukuthi uyazi ngathi ubaba wenza into erathi nami ke ngizwe lento ukuthi njani kanti sekufisizwe uyabona sila ikhona njengamanje masikhuluma ngokuyiphatha lento izitheleke ngisho enganeni esikoleni ukube bengizothi mina abantu abake babuyele back emuva sike singathi ngasingake sithathe ilungelo nje sithi kulibeka eceleni kodwa silethi sikompilo lo muntu indlela aphila ngayo noma ngendlela akhuliswe ngayo njengamanje umuthi ukhuza ingane yakamakhelwane the very same mama okhonza yathi ubaba uNkulunkulu uyamazi uzokubopha athi ingane yami
ngivula icase uyishayile akalandeli ukuthi bekwenze kanjani njengomzali ukhona umzali ngavela sukele nje ashaye ingane uthi wena uzama ukuyikhalima ukuthi iyazi ukuthi akuyena yedwa uma wakhe noma abazali kodwa la ngaphandle bonke abantu abakhona bangabazali bakhe so kuthola ukuthi yena hayi ngendlela akhuliswe ngayo angithi phela uboy boy ngiyayibona kodwa ukuthi ngathi kunamanye ama behaviors ase amkelekile kwi society yethu le yamanje masikhula thina wawungakwazi ngisho ukuhamba nomfana yes nani ngamane nibona nehlathini but manje i society manje isithi ngoba sibukela nakubelungu mase zina 12 13 zingaqomana nje zihlale khona la endlini zijole khona la kunankinga so uyabona ukuthi mhlambe angazi noma nokushintsha kwezikhathi ni kunomthelela endleleni thina esithukayo ukuthi kwanga ukungayiphathi kahle lokho but mhlambe isociety ayikuboni ngaleliso thina sibuka ngani ngiyakuzwa sesiwami uyazi mina bengizophuma nje eceleni ngithi mina uyazi ngisho bungavusa obani abashiya lo mhlaba bavuka bazothutha ushintshile umhlaba senjalo ukulimala kwengqondo yomuntu obekela ukuthi abe umholi uyabona umzali uumholi enganeni okufuna ngaso sonke isikhathi ayikhokhele ayikhombise ngoba ngizokubeka msakazi ngibeke nje ngingakunanazi njengoba ekhaya uganile kunendlela othi uma ufika ekhaya wanikezwa ukuthi la ekhaya sihamba kanje awu apply kwakho uthi angizo apply kwami ngoba la ekhaya kunendlela yakho nenza ngakho so ke nakhona ke la singabazali sinawo umthelela lo engisho ukuthi wena umzali wakho ukhulisile njengoba lapha nje usakaza ufundile wasakaza kodwa kunabantu njengamanje ngizothi isizwe sethu uma thina esikholwayo sibheka ukuthi isizwe sethu siyalinyazwa noma isizwe sethu kunezinto okungafanele ngabe zenzeka abezi kithi bazothi cha ake siye kubantu abezenkolo sike sihlale phansi sibone lo mthetho mase ngake sikhuluma ngalomthetho uimplement kungaba umthetho alright na ngoba njengamanje kunezinto la khona ngizobeka nje umsakazi amasonto samaningi manje sekukhona namabandla kuthiwa kaphakamisa kukhona amabandla amaningi okuthiwa kwinto ethile yavumeleka ithenziwe kunzima ngoba like lathi iBhayibheli engilifundayo mina owesilisa akenzi sikwesifazana owesifazana akenzi sikwesilisa kodwa manje sesiphile emhlabeni phela iRainbow Nation angithi kunjalo so yingakho ke sithi zothi thina mina ngizothi mina njengomuntu okholwayo ngifuna ukuthi abantu noma abalaleli bonke abalaleli lo msakazo ngithi mina umuntu akayikhethela indlela azoyiphila azokwazi ukuthi kusasa izomsiza yini kodwa kuyoba buhlungu uma indlela ozoyikhetha kanti izobulala isizwe asedolo mbukela nKZN TV hlena umfundisi mabuya khulu namhlanje sikhuluma yona indlela yokuthi angeke nisenze kangcono kuloncibijani ukuze mhlambe ngabibikho kuyisola umfundisi ukhuluma into ebalekile ukuthi njengoba kuzongena nje kuncibijani abanye bajabula kakhulu abanye beze bekhohle nokuthi ngoJanuary kiwe esikoleni sekuqala uJanuary sekufanele uhambe uqale ezikweletini bese kuthiwa umuntu ucule ezikweletini kanti uhlulwe nje indlela yokuyithiba nokuyiphatha nokuphatha kahle imali seyidolo sabuya Asipende sikwamukela mbukela nKZN TV sibuka uhlelo lengqikithi sesisuka kuphi lento siyamangala nathi ngoba ngathi asiyazi akekho ufuna uclaim ownership yayo lendlela yokuyiphatha abantu asebeyiphathe ngayo njengoba siyancibijane mfundisi kuningi sikubonayo kwenzeka okunye kwakho kuhlukaniswa idokofela okunye ake ngibonge siswami usayibeka le idokofela uyabona bayadlala abazali badlala obaba abazali badlala idokofela uma ucabanga idokofela abayidlalayo ungazi ukuthi nazi na ungazufisa ukuthi hayi ngiyafisa nami nikeni ngifake esitokofela enizidlalayo kanti bona bakwenye department esitokofela sabo uthola ukuthi badlale idokofela zabo badlale mase kufanele bacabanga ukuthi imali isifikile abathengele ingane ama uniform bathengele ingane ukudla balungise ngendlela okufanele ukuthi ikhaya belibuke kube yikhaya uthola ukuthi imali abayibeka bona bayibekela sebafolela nabangani babo ukuthi siyohlangana kwandawo le mali abayibeka boyiphuza ngawo December baqede lapho kujuluka amabhodlela umuthi uthi uyaphuza kuthiwa sasingeke caption bakho nathi sisayijabulisa ngithi ke mina ubaba uNkulunkulu kuleyo ndawo kufanele nganelele abafundiswa ngoba kusasa laba abazali bangabazali abangagcini balimaze izingane zabo ngoba uma ngabe beyiqhubeka benza kanje uthola ukuthi ingane sakhuluma umuntu uzangena esikweletini
angene egweritini umzali abanye badlelwe imoto hayi ngoba bekufanele badlelwe imoto kodwa kungenxa ukuthi bona banemali abayibekela ukuthi bafuna ukuthi bayijabulise nabantu abathizeni okuzothi mangabe sekuphelile ukujabula bese kuqhamuka ukukhala ekugcineni. Yabona nje leyo sitokofela sikatshwala vele ufundisa izingane zakho vele nawe cabanga nje babe sebuya notshwala ngamakhathoni kade beka imali unyaka wonke bekela ukuthi na akadlala isitokofela sikatshwala ukuze ezodakwa nje ngoDisemba wonke. Shuthi nezingane zakho iyona mfundiso oyifundisayo zona le ukuthi kuzo zonke itokofela ezikhona wena khethe sikatshwala. Kunjalo siyashumayela singabafundisi yazi lento ifana nani kwakhona emabandleni bakhona abazali abangangifakazela noma amabandla angangifakazela bayashumayela abafundisi balibeke izwi amadoda kaNkuluNkulu kufumaniseke ukuthi khona ebandleni kukhona abantu ngapha liyashunyayelwa ngapha babakhipha abazane ngemuva ngapha kuyashunyayelwa ngapha benza hayibo uthola ukuthi emabandleni khona emabandleni kuyenzeka nakhona uthola ukuthi uzothuma ngabe ngenze nje umsakazi sikhuluma ngokuyiphatha la uthola ukuthi umsakazi uzothola ukuthi ekhaya wenze umcimbi othizeni wamema abazalwane kodwa phezulu la kunabazalwane abaqhamuka baphethe upelepele nezinye izinto obungayibalanga benzela ukuthi mangabe sekujatshula abakhipha izinto zabo uzobona sebajabula ngendlela ukuthi sekweqila ukujabula la ithi ke into kimi besingathola ubaba uNkulunkulu simmemena saseduze simfune asanokutholwa thina baba uNkulunkulu ngenelela akuyibonakalisa ubukhulu bakho kube wena ke njengamanje ofundisa abantu ukuyiphatha nje uyabona njengoba sizizobhala izingane zami ngiyafisa impela ukuthi izingane zami kongathi baba uNkulunkulu bengayiqoqa ayiphathe kahle ayifundise noma zihambe endleleni noma ke izingane ngoba phela njengoba isuke ifunda egcine kufanele kuvela ukuthi umuntu into ade akayifundela uyayazi yini ithi ke into yamangabe kufika la khona ukuthana omunye akaphumelanga ngendlela kodwa kusho lokho ukuthi impilo iphelile ithi into ukuhlehla kwenqama akusho ukuthi ubale kodwa ilanda amandla bengizothi mina abangacabanga abantu abami ukuthi impilo isiphelile abanye ke ngenxa ukuyiphatha uthola ukuthi esikoleni hayi ngoba ubedom kodwa behlakaniphile kodwa ngenxa yokuhluleka ukuyiphatha awukwazi ukuya esikoleni uphethe umese awukwazi ukuya esikoleni uphethe isibhamu esingekho emthethweni awukwazi ukuya esikoleni wena uyolwisa umuntu ofanele ngabe uncenga kuyo ulwazi uyocela ukuthi hayi nami ngicela unginikeze nami ngikudlulise kwabanye kodwa unufumaniseke ukuthi usuyafika lapha esikoleni usuyalwa uyafika lapha esikoleni yonke indawo ikhona ngisho amabandleni bakhona abandleni uthola ukuthi kuyakholwa kodwa kuhamba bese kuhamba kuba ngiyikhundla uthola ukuthi nithi nihle ukuyiphatha konke lokho uthola ukuthi ubaba uNkulunkulu ukumemele endaweni engcwele ukuthi woza uzokhonza wena uyafika la wenza into ongeyona amabandla amaningi ahlakazekile hayi kungihluleka nje ukuyiphatha ithi bengizothi ke mina njengoba sisaya kuDisemba abantu bengathi bengafunda ukuyiphatha bagweme izinto ongafanele bazenze kodwa benze okulungile msakazi. Mina mfundisi usuyihlaziya kanjena senginakho ukuthi ngiyayibona ukuthi sisuka kuphi kancane futhi. Mina ngithi mhlawumbe umuntu ongakwazi ukuyiphatha. Amen. Umuntu ovumile ukuphathwa. Amen. Manje inkinga thina asisafuna ukuphathwa abazali nokutshelwa. Nokulungiswa asakufuni lokho. Okwenza ukuthi nakhona lapha ematshwaleni uthola ukuthi angisakwazi ukuyiphatha ngenxa yokuthi angikwazanga ukuphathwa vele ekhaya. Uselapho nje sesiwami uyabona ukuyiphatha kubalekile futhi ukuyiphatha akhambi kodwa ake ngichaze lento ukuyiphatha akhambi kodwa kuhamba nenhlonipho. Uma ukuhlonipha ungenako akuzukwazi ukuyiphatha futhi uma ngabe wena uhlonipha uzokwazi ukuyiphatha ngoba kunezinto ezingadinga amandla okufana nje zixoxwe uyazi ukuxolisa kumuntu ongonanga uxolisa ngenxa ukuthi wena kunomuntu obaba uNkulunkulu okufihlile utholakala ukuthi nje wena uyafika uxolisa ukuthi no man akusiyimpilo esingayiphila le akayidlula ithi ke into yami njengoba usakhuluma msakazi uyabona uma sinabantu abafuna ukuphatha abangafuni ukuphathwa kunabantu abafuna ukuhlonishwa noma baphethe abaphatheki bafuna ukuhlonishwa kodwa bona ukuhlonipha abanakho ithi ke into bengajabula ukuthi uNkulunkulu angenelele khona lapha uyabona maningi ngempela ngamaningi amabandla umuntu angani noma kuliphi ibandla eni nobaba uNkulunkulu hayi akhona amabandla maningi
ngifuna ukuyisho lento khona amabandla amaningi kodwa yabona kunamabandla ongathi umubuka namhlanje abaholi abanye abasakholwa kukhona abaholi abangakholwa kodwa abeme ngegama lika baba uNkulunkulu ungaze na ubone ukuthi hayi lo mholi cha nami ngiyafisa ngike ngiye ebandleni la kanti uzobuya ebandleni lakho uhlehla ngenxa yezinto ezizakala ngenxa yokuthi akakwazi ukuyiphatha yena amen usezele nezingane ezingaphatheke ebandleni ebandleni uphethe ebandleni uyashumayela ebandleni khona lapha ebandleni unamakhosikazi uyashumayela ebandleni kukhona ingane ekhala ngobisi uyashumayela ebandleni kunomama njalo umfundisi noma unomama la ebandleni ibandla elimazi ngayo ayilulaze isithunzi sika mama noma azaqeda isithunzi sokuyiphatha kaMama noma uyahlubuka phela uma ngabe sebona ukuthi hayi kwangathi ngiyadeleleka kodwa ithi into bebangafunda abantu ukuyiphatha bayiphathe ebandleni ngengifise nje kwangathi abantu bangake bafike ebandleni engikhonza kulo lempumelelo yabangcwele ngoba empumelelo abangcwele kuyathandana nje kushumayela ivangeli liphambili lika baba uNkulunkulu akekho umuntu la othi mayesefika la noma akhombisa ukuthi yena usomaqhuzu ngiyenze ngithi mina ngathiwa ngake ngithathe onke ama-archbishop amabandla ngithi mina akake angathi angasondela kubaba kulo baba okuthiwa ubaba uDludla i-archbishop ifounder ebandla akahlale nje kuxoxo nje ukasibize thina singabaholi athi baholi namhlanje ngifuna ukukhuluma nani ngokuyiphatha athi kubalekele ihlazo libalekele ihlazo ngoba ubaba uNkulunkulu ngelanga uzothi usihamba naye kanti usekushila usebalekile kanti usekushiya endaweni la khona okungenahlahla okungenalutho wonke umuntu uyabuka ukuthi hawu kanti lo muntu unje bengizothi nje mina msakazi kubalekile kakhulu ukuthi siphathe asedolo bola KZN TV sibukile ama cases amaningi umfundisi sakhuluma nje ngendaba yokuyiphatha sakhuluma indaba ebalekile ukuthi uArchbishop lapha nebandleni labo uke babize nje njengabaholi ezobatshela nje ngokubaleka kokuyiphatha ngikhumbuza ezinye izinto esizibuka emaphepheni esizibuka kuma TV ithi umfundisi useshayiwe uyaxoshwa ngoba udlwengula izingane umfundisi seshayiwe uyaxoshwa ngoba ulala nezingane ebandleni ayi bafowethu ngeke lento yokuyiphatha ibalekile iyeke leyo kuyiphatha leyo kuphatheka ke ibalekile because it means ukuthi awuphathekanga ekhaya abazali mabethi bayakuphatha awuphathekanga wena esikoleni othisha mabethi bayakuphatha awuphathekanga ebandleni uma umfundisi efuna ukukuphatha vele uzohluleka ukuyiphatha amen sayidelo sabuya Asibona sikwamukela mkolani KZN TV sabukela ihlelo lengqikithi sithi isuka kuphi lento namhlanje sikhuluma kakhulu ngendaba yokuyiphatha into eyenza ukuthi sikhulume kakhulu ngayo ingoba sisondela esikhathini sikaNcibijana besifisa ukuthi engathi kungenziwa kangconywana kulonyaka ziningi izinto esesithintile sinesifisa ukuthi kube khona ngeke kunezingane nje esezizoqhamuka njengoba ku December uyazi nawe isimo sakini ukuthi asivumi uyazazi nawe futhi ukuthi usathanda ukugijima emgwaqeni lengane ofuna ukuyizala izophathwa ubani kulungile kuzoyiphatha kugogo but ngenxa yokuthi uabsent awukho empilweni yengane ingane izokhula ifane nawe ngoba ugogo akasakwazi ukushaya imithetho eqinile thina nje besihlala ekhaya nogogo nomama uma sesifuna ukuphuma besiphuma ngagogo ngoba ugogo usethambile akasafani nomama umama umthetho usaqinile now imagine ke uma ngizothatha izingane zamantombazane o11 years no 13 years ngiyoyihlalisa nogogo ona 82 vele akasabone ephumile nengaphumanga engenile nengangenanga ngenxa yokuthi njalo abazali thina esisanamandla sibona ukuthi asikakafanelwe ukuthi sihlale phansi noma ngabe sesizele uselapho nje seswami uselapho nje kuyiqiniso kubalekile ukuyiphatha njengoba sikhuluma nje ukuthi ukuyiphatha uyazi kula khona ukufike khona uthola ukuthi abazali ubaba nomama umama ingane akayikhuzi ngendlela afana ayikhuza ilinda ubaba azayitshela ukuthi uyabuba bakho uzokubamba mfana wami uzokubamba uzobona ingane ibuka isitha ukuthi hawu isitha sami nasi ubaba okanye umuntu oyisitha la kimi ubaba like lathi njengoba iBhayibheli likhulisa ingane ngendlela yona kufanele ukuthi ingane mangabe niyala akungakhona ukuthi hayi wena mama uzohlala ngale uthi nakho nawe iba khona la nihlanganyele ingane okukhombisa ukuthi into eyenzayo la ekhaya njengabazali ba aniyifuni usalapho nje umsakazi ubona izingane namhlanje uthola ingane sineyingane ukuthiwa zikhala emaplastikini abantu bayazenza izinto bese ngenxa yokude bendlela kuse kubumqondo ukuthi into engenzile ironga bese umuntu athi hayi kungcono akwazi sisi ukusolva inkinga ngenye inkinga yes like lathi iBhayibheli engilifunda ungabulali
Exodus 20 Yeah. Ungaphingi ungebi namhlanje sinabantu abakholwayo ngokuthi uhulumeni ubhalile phansi Ayi. ukuthi hayi uma ingane uyitholile ngendlela ocabanga ukuthi ayikho right kumele uyisuse uyakucabanga yena ukuthi mhlawumbe lengane bekuyona yodwa ibizokusiza mhlawumbe izobodokotela mhlawumbe izobodondolo lwakho Yeah. ebuzophila ngayo ukuphila ngoba ukuphila sikwazi ukuthi kuzokubeka la wena bese uthatha udokotela umsusa ngendlela engekho emthethweni kodwa lithi ke akusali uma ufunda ngithi incwadi Exodus u4 ikhuluma khona ikhuluma ngabafana ababili labafana ababekade bazalwa omunye uhambisa umnikelo wakhe omunye wayefuyile omunye lithi igazi esembulela uKhayini lithi wayicabanga ukuthi nakabona kodwa izwi liyafika lithi igazi lomfowenu liyakhala emhlabathini ithi ke into kunezinto ebengizothi mina kungabazali asingayivumi thina singabazali ukuthi limali kithi ezandleni asingayivumi uyabona uma uzongifazela sisi uzongifazela msakazi uma ekhaya unengane uyayikhulisa ngoba kusathi izoba ubaba awungavumi ukuthi umuzi wakho uphelele kuwe umuzi wakho awuphelele kuyo kodwa yona nayo usave futhi cha nami ngifuna ukuthi ingane ezami nayo ile kuqhubekile lento yokuphila baze bathi hayi uyazi lapha ekhaya kwasibanibane kuyathi omnye kusukela kwakuphila ubani namanje lento lokuhleli ingoba sikhonza ubaba uNkulunkulu Mfundisi usalapho nje khona enye indaba esengiyicabanga nje because sikhuluma le ndaba yokuyiphatha namhlanje ukuthi lento yokuyiphatha yokungafuni ukuphatheka isibhidlize ngisho imshado kunjalo umuntu efika ekhokhela amadeko 60,000 bese engena emshadweni efike ebhidlize umshado wakhe ngoba akafuna ukuyiphatha akafuna ukuphatheka inkinga angithi sesiyazi indlela kuthiwa ibuzwa uyabona isisho sezuthi indlela ibuzwa kwabaphambili sasingeke sibe khona uma singasebenzi sasibekele khona ukuthi siyasebenza njengamanje angithi ngenxa yamalungelo uthi umama cha lokho akwenziwa kuqala ekhaya ake sisiphume nje emshadweni la sike siqale ekhaya ukuthi ingane entombazana ifundiswa ukuthi ikhuluma intombazana ufuna uyiphathe kanjani namhlanje ingane ezinye zifakela amabhuluku ezingathi ngazi noma sithi izinsizwa zihamba nje mazi bayibiza ngokuthini kodwa khona into efana le ithi into iphume nje ingane emzini wakho emzini wakubo ifake nje usheqo ongathi uma uthi wena hayi ake ungithathe ucoshe uthi hayi mntanami ungavoshwa amadoda ugobe nje ngithathele nawe ngazi ubaleka kodwa iphume nje ukhona ungumzali ungakhuluma ngoba usaba ukuthi uma ukhuluma uzokulandela abanye abantu bazohlinya phela ilungelo sesinelungelo manje ithi ke into mina engifisa ukuyisho ngiyicacisele kuba asingavumi isiqubulo sami asithi isiqubulo asingavumi ukuthi ife kithi ayingafi kithi kodwa asike sithi thina sifisa ukuthi sidlulisele kwabanye bayibone ukuthi lento esidlulisa kube iyaphila inamandla thina sikhetha ngibaba uNkulunkulu ngoba zazi ikhona into esasingayikhetha kodwa sakhetha nje ukuhlala kubaba uNkulunkulu sinjoba sinjena nje siphila ubaba uNkulunkulu siphila ngayo so emhlabeni kunezinto esigwema esibona ukuthi uma umntwana kababa uNkulunkulu lokho akukufanele nakho kungifanele mina mfundisi ngiyakuzwa ukuthi uthi hayi asingavumi ukuthi ifekithi mina ngithi izova kithi ngoba lento yokuyiphatha ihamba iziyofika emsebenzini yebo omunye nje uxoshiwe akasasebenzi uhlulwa ukuyiphatha emsebenzini uhlulwa nje ukufika ngesikhathi kwathiwa ungena ngo6 uhlulwa nje lokho inkingi useselapho kubalekile ukuzazi ukuthi ubani kubalekile futhi ukuzazi ukuthi ufunani empilweni kubalekile ukuthi usimele isibongo sakini umele ziningi ibongo ongayimela nasekhaya komalume wakho ubungama kuthiwa ingane kaSibanibani hayi madoda yonke indawo even nje ezikoleni ingane zami ziyama khona ingane namhlanje ephasa isamavasithi ngebhadeke ezinye ziphasa kahle zigcine zingafikanga la zifuna ukufika khona ngenxa yobude bendlela kodwa ithi into kimi bengizokusho kubalekile ukuthi uzazi ukuthi wena empilweni ufunani wena empilweni yini ongafanele ukuthi uma ngabe uyenza ikwazi ukuthokozisa omunye umuntu baningi ke abanye bacela ukuthi uma bathathe imoto mhlawumbe ba driver bashaya idudla into eraka no khona la khona sithi nababa uNkulunkulu sikhanyisele lokho ngoba njoba siya nje njengamanje sekuDisemba abanye basuka emakhaya bathi bayibhishi amkhipha umzali akakhulekanga ukuthi ingane ngoba ulwandle amanzi amanye anemanga zawo
ufumanise ukuthi bahambe ingane yakho ubona ayibuye kanti kungenxa ukuthi kunento eshawa kuwe njengomzali ukuthi mzali kunezinto ozenza ezirong kodwa asifuna ukuthi uma uzizwa lezi uzizwe ngengane uthi hayi ingane igcine ukubonakala nini endaweni eso ubuthi naye kusho ukuthi ingane yami kanti cha inkingi isale kuwe vele ingane iphumela ekhaya ibiphuzele so ke mayiphuma iphuzela ingane vele ayisatsheleki vele sihamba nesiqalekiso uyabona kufanele uma ngizothi nje emsakazi ngizothi kuwe kuthiwa hayi kuyeke sanisuyeka mina lo sengimbuka kanje sokuyohluma nokhula uyangizwa vele usiphethe ingane isiqalekiso kodwa bengizothi mina asingahluleki asizame siya khona sizame siya khona ukuze ubaba uNkulunkulu asebenze ngathi sibonakala ukuthi singamadoda kaNkulunkulu ngiyabonga Molani KZN TV asiphuthuma intelo masibuya soba singena esigabeni sokugcina sohlelo lwethu Asipinde sikwamukela Molani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu fanele sithethe lo mfundisi abuyele ebandleni ngiyazi ukuthi bayakhonza namhlanje kodwa ke before mhlambe umfundisi simdedele umfundisi ngiyazi ukuthi sesikhulume ngezinto eziningi kakhulu kodwa ke ake sizame ukuthi siyigoqe ngoba sesihamba ake ngibonge sisiwami uyazi kunephuzo kwaliphawula elibalekile kakhulu lokuyiphatha through emsebenzini ukugcina isikhathi uyazi ukuyiphatha ingakho ngithi kwesinye isikhathi kuyasilimaza ngoba kuye kusuka emuva into uyifundise ube nalento kuthiwa ibantu time uzukhohle ukuthi wena unomndeni ophila umndeni wonke lomndeni uphila ngawo uma emsebenzini mhlambe kuthiwe nje hayi u6 o'clock noma kungenwa ngo7 o'clock wena uzofika ngo8 kuhambe uchatha uzuxoshwe emsebenzini usukhohle ukuthi kunabantu abaphila labantu bazophila kanjani uhluleke wena ukuyiphatha kwangathi besingafundiseka nje ukuthi yonke into sazi ukuthi isikhathi sibalekile yonke into moyisebenzise ngesikhathi ubone ukuthi cha lokho ngikwenzayo kufanele ngikwenze ngendlela efanele ake ngibonge ke emsakazi ukuthola lethuba nje ukuthi ngize ngifike lapha kwa KZN TV kwangathi ngahlala nje lokhu ngibiziwe ngiloba khona nje ngoba kuuhlelo siyathanda ukwakha izwe nothi isizwe kodwa izwe lonke lakheke ngokuthi nje yabona isihloko masithi kubalekile ukuyiphatha abantu ngathi bebengaqonda ukuthi ukuyiphatha kuyini ngoba njenga namhlanje sineyintandane hayi ngoba bekufanele kube izintandane sinamanje sinamaphara hayi ngoba bekufanele kube ngamaphara kodwa ingenxa yokuhluleka ukuziphatha kunezinto esithina esijala thina siyazi kanti asazi ukuthi asazi kodwa umuntu athi mina ngiyazi noma sebamthithi no akhandwa kanje athi ngizoze ngitshela mina ngiyazi so ilokho nje ngiyabonga kakhulu bese ngibuyela ebandleni lempumelelo abangcwele umsakazi ake ngicizezele kakhulu ebandleni lempumelelo yabangcwele yonkana yonke eGoli eMpumalanga eThekwini yonke indawo ukuthi sinenkonzo umhla ka22 November endaweni yaseNgwelezane esigodini sakwaNgquluthi inkonzo kaMama uMbuyazi sonke bazana siphelele khona ibandla lonke liyadinga lizosebenza lenze izogcina umsebenzi wenkosi ngiyabonga msakazi inkosi nibusise amen nitholakala kuphi baba nikhonza ngaze phinsuku insuku esikhonza ngazo sikhonza ngama isonto suke sikhonza bese kuba khona ke inkonzo esisihlele zokuthandaza okuvamisela ukuvamisa uba imigqibelo iguqo thina sithamba kakhulu ke iguqo ngoba silozayone osebenzisa kakhulu amanzi nawe nje mangibona ngiyabona ukuthi hayi kufanele sike siye khona manje sike sokubeka izandla sikubeke khona emanzini ukubeka izandla sizokubeka so ke inkonzo ihamba kodwa siye simemezeleke lezo nkonzo sibe nazo kodwa ke akukho la khona sivaleke khona uma ngabe efisa noma ubani nje umzalwane noma ngabe imuphi noma ngabe kuthiwa kayini umzalwane kodwa uma efisa nje siyokhuleka kuye siyafika sikhuleke kakhulu kuye umfundisi mhlawumbe ikhona inombolo esingayithinta ikakhulukazi for ama direction njengoba umfundisi ebekile ukuthi kunenkonzo yebo ikhona okay cela sipho baba inombolo esizoyithinta for ama direction lenkonzo ithi 065 805 2377 cela siphindele baba ithi 065 805 2377 siyabonga iyona number esingatholakala kuyo asibonga kakhulu umfundisi ngesikhathi sakho nokuthi usivashele endlini zomsakazo siyabonga
Asibonge Mbukolani KZN TV, sibonga kakhulu eCrown KZN TV, sibonga kakhulu ebandleni ushilo nokuthi unani Archbishop uphethwe umfundisi uyaphatheka. Amen. Ngamanye amazwi khona ukuthi ubaba wakhe uyena umphethe ebandleni amhloniphayo na ahlezi ngaphansi kwakhe. Okuyikho njalo okusabalekile bese kubeka ukuthi na kubalekile ukuthi asivumeni ukuphathwa noma ngabe singabefundisa kube khona la siya khona kubaba ke ubaba eyosihlola ukuthi sisayiphetha ngendlela eyamukelekile yini emphakathini ukugwema lezi zinto lezi esezenzeka. Mhlawumbe omunye umthelela yikho ukuthi abantu abasenabo baba abareporta kubona emabandleni la esikhonza khona. Angisho ukuthi inkinga isemabandleni kuphela nasemakhaya bakithi if umntwana ungeke uzumkhulise ngendlela vele uyayazi into oyikhandayo vele. If ungeke uzoyiphathe kahle phambi komntwana ekhaya vele uyayazi into oyikhandayo ngoba uzokhanda sona isizwe esifile njengoba sikhala ngaso. Sasiqedile kona namhlanje sithemba ukuthi nelijabulele uhlelo lethu namhlanje siyanithanda nisale kahle. Amen siyabonga.